Hey babukela bakhona emakhaya niyazi ke namhlanje ngisekhala bosebenzela khona namhlanje ngivashele ngumfundisi ushoyisa uthola lapha ngisaklina ngisalungisa into zami ngendlela efanele umfundisi wami ngabe kukhona uzeka noma mhlawumbe uzongihlola nje bishop Cha mina angizanga ngokubi angizanga ngokunye ngithi nami ngizokuhlola manje ngifica udekile la kumfundisi wami ngabe udeke kanjani umfundisi wami ngabe usizana kanjani umfundisi wami mfundisi wami ngiyabukela bakhona emakhaya ngiphethe insebenzo yami umfundisi wami insebenzo yami ihamba kanjena ke mfundisi wami la ngakhe into yesicicho la uyalunywa emzimbeni khona izikhamba ongayiboni yakhupha kabi futhi uma kwageza ngale nsebenzo yami le yonke into yenza lempilo yakho bese iyakhusha lento okhala ngayo impilo futhi ngivale nabantu natikolosha cishe mfundisi wami ngiko lo engikwakhala mfundisi wami kuyiko lo mfundisi wami begaywa nje manje ngihlanganisa umsuzane no gumtree nokunye nokunye iyangizwakala bese kuthi la mfundisi wami uma futhi impilo yakho iyagwengwa amadlozi ayagwengwa ungafanele nini ngalezigezo sami lesi wakwabulela umuntu wakwagwaza umuntu ngoba uyazi kunamashwala avela ke emhlabeni wakwaphela isisu wakwakhipha isisu uyabona mosiloko wakwacabanga umuntu mhlawumbe ibulale ngiyageza ungene right uphakame isithunywa la uvuleka amaphupho yonke yakho ikhanye namalumbu ayakhwesha abantu abagangako lensebenzo le i100 rand mfundisi wami lebhodlela le 100 rand lebhodlela even futhi leli futhi nalo 100 rand ngibuye la ngibe nalo Smith yaskipha iqitho lo Smith number 1 first qitho yawuvula umshado yawuvula umsebenzi ngisho nemali sezimba bakhuphulele umsakazo wami uma nawe uyiphethe kahle kodwa ke mfundisi wami uyageza ngako lokho ufuthe ngako ukukhulumise ufake imali phakathi uzokwazi ukwenza lento oyifunayo inkosi yami noma dlala ilotho noma gamble angisho ukuthi eselotho ngoba kuthiwa eselotho namhlanje ngabe nginemali engaka but siyakwenza ukuthi ube negazi namsakazi so sibuye umsakazi wami sibe la ngamanzi empophomo la msakazi wena mfundisi wami ngamanzi empophomo la mfundisi geza ngawo futhe ngawo ngiwakhele impophomeni ngamanzi futhi idam la asiza futhi kakhulu enkingeni abantu ababhekane nazo uyamisa nona ugeza ubhizi izinto zakho kuyasebenzela ngibuye la ngiphethe imbiza eclean igazi igazi lakho libe clean even umama ukhona umbashele kamerweni even ayi umama uba nemizwa uhlezi right uma uphuza le mbizane iclean legazi noma uthola umuntu ufuna ukhulela ufuna kobeleka ifika imthambise la lendawo lesi yebo ingena ngaphakathi futhi ikhiphe isichitho ngoba uma ngiyakha nje futhi ngikhe lento yesichitho le ungethi isichitho sakho siphumela ngaphakathi yebo ngosilinda ukuze iyafe glass noma iglass egcwele ngeke shonelanga la namhlanje wopha uma bebopha sukela izolo wayiphuza within 30 minutes kuyastopha lokho kusazama bese kuthi ke la lela emadoda akwazi ukupeta lela ngiyakhe nje abayincane mabomu mana ayilungile ngoba ingozi ngenyanga but upeta ngayo kuphela ayiphuza umfundisi wami lo uyaqhazela kona cishe yonke isenzo zami la ekhaya u100 rand nje kuphela msakazi ngakuya ku100 rand msakazi ngabe phama dlamini ichaza ukuthini ngapha istofu sakhe sayikhohlwe iphema le bebabhizi ngayo abantu badala bomkhulu bethu bafutha ngayo mina ngisagcilela ukuza on1 lo wekufutha wekugeza ngiphaze ngibe clean ngoba uyazi inkinga yakho emsakazi ukuza lwekhaya kini unenhlanga ngalezi mfamona ke zikhona emhlabeni nabathakathi bakuvale bakugange emsakazi ngingako ngathi nami sengihlala ngilotile mhlawumbe ngihlala ngigade yonke into emsakazi nawe la mfundisi wami ngabe bhakede nabe siphethe ngapha ngiphethe intaba umfundisi wami lapha ngiphethe intaba lapha bishop wami engisebenzisa kakhulu ngikhulumisa ngithandazele yakhiwa ngabantwana abana 9 years yaphansi abasayakathoma kunizoba namandla amakhulu iyahlala lapho nesipatshi khona iyagada funa sekhaya ikhondlela emkila ngathi yenze ngayo kuze khaya kulula khona abantu abafuna ukudubula bafuna ukubulala ekhaya nemimoya engalungile kahle ngiyakuvala lokho umsakazi noma kanjani wena mfundisi wami bishop satsha lapho ukukhuluma nabasakazi kanza kwethu siyabonga dlamini ukuthi usiphumelelise lokho esinakho lesifo esinazo uNkulunkulu akusize amen mfundisi wami inkosi yami balalele emakhaya ngicela ukuthi nize kulisinodokotela uDlamini sila ePiet ethanda ukukhanya kantombazane indawo wathi kantombazane khona sicela nize nizothola le washo lezi esibeke la phambi kwethu ukuze nizokwazi ukuthi niphumelele nani empilweni njoba ningibona nje nami ngiphumelele khona la khaya la kuba beDlamini ukuphumelela kwami bengigula ngilele phansi ngakwazi ukuvuka ngakwazi ukwenzana
kodwa naku ngivukile ngiyaphila manje. Ngicela ukuthi nani nize siphethe zonke nje iwashi njengoba niyibona nje isuka la duzane kwami izogcina le ngasemnyama. Ngicela ukuthi nizeke balaleli bami ukuze nizothola ukuthi nithole inhlanhla, nithole konke ngisho umshado ngizothola la khaya. Ayithi nginikeze ubaba eDlamini naye ayibongele babukele. Mfundisi wami, mfundisi ngikwakhuluma mfundisi wami unikeze lona. Ngenza kwethu nimufo zokhonza nathi ungafika ebandleni lethu yini umfundisi wethu lona ophethe inkonzo ovumela onke amakamelo. Mawuqhumana naye ufanele uzokhonza nathi noma ngikuphi la ukhona khona kusemthatha kuseJozi kusesowetho kuseThekwini singayivula enye branch ngekuvuma kwakheni umfundisi wami ushoyisa umkhuleko ngathi siyaweza umkhuleko asinankinga fule ekhaya ngiyahlola noma sekudeni ngihlola nge250 imola ekhaya hlola nge100 senza la ekhaya ngathi iphansi kakhulu isithunywa ngiyasihlambulula uNkulunkulu anibusise kula bakhona emakha angaveli ngathi dzumbu ukude lapho ngisuka khona ngize ngifike la ngaphiwe lo msebenzi inkosi inibusise kula bakhona emakhaya le khaya sithunywa ngiyasihlambulula 071 5292117 073 1044 262 kusibusise mbukelo khona ekhaya subscribe Mthanazi Dlamini okhoza ePN Church eZion nangumfundisi wami ushoyisa inkosi ibusise mfundisi wami Siyabonga. ngiyabonga baba Siyabonga Dlamini. Amen. Inkosi ibusise. Hallelujah Amen.